kufika insizwa izobika baba lapha ekhaya sizobika ngithunyiwe mntana mwenze njani ubuza uThixo sizobe senza umsebenzi ekhaya kababa ubaba uswahamba senzela ukuyisa yena Nkosi yamakhosi bese ethi Jehova inkosi imbusise bese ihamba lezi insizwa zibuyele ekhaya bese khamba insukwana iyangokuyasondela idate yomsebenzi angithi thina amaNazaretha aswenze umsebenzi singambikelanga phela ushembe wase sabano shembe yonke into ezoyenza ekhaya siqala kushembe ayosinangasisela labo bantu esisuke sibenze labasondezi bese kuthi ngelinye ilanga ntambama seliyangutsha wendoda nazi inkomo ezalapha ekhaya naleli nkabe ezohlatshwa seyigoqiwe ziyanqunta nje lapha okuqeda umphangandala seyizobuya kuzohlatshwa bese vele zisukelana inkabe embili ezakhona lapha ekhaya ziboshana ndawonye balima ngazo bese isukelana lezi nkabi ibambane ngophondo zilwe zize iphosane esweni akuyeki esweni ukuyobheka phansi ayikho indlela yokuthi behle laba bantu beshone phansi bebona ukuthi njengoba seyiphosane esweni zalimala zafa bazokwenza njani bese ibaqala lenkabo omndeni bese bethaba nobaba bomndeni hayi bafana ake nibuyele kushembe niyobika uthi nakho semvela inkinga la inkomo bezokwenza ngayo umsebenzi ilwe nenye zafa zombili bese behamba beyibike le ndaba enkosini ma beyibikile uthi wena amakhosazana bese luthi wena amakhosazana inkosi imbusise kuzovela abantu abami ukuthi obani laba kadebelwa akhuluma ushembe indaba yenkomo ushembe ubona kude bese bonga lezi insizwa ibuyele ekhaya ithi ke lensizwa ngelinye ilanga ilele yathi mayilele kwase kuqhamuka ubaba engamazi wafika ibiza ngegama wathi sibanibani wathi lona yebo yathi angazi mina uthi lona cha angwazi yayisithi le ndoda mina nguyihlo wathi lona cha awuyena ubaba wena mina ubaba ngiyamazi yathi le ndoda kana mina ubaba wakho uyabona lezi inkomo kade zilwa ebengizokwenza ngayo umsebenzi nenzela umfowethu wathi lona yebo yathi yimi nomfowethu bebesini bulawe yimi le yankomo ngoba nina nizokwenzela umfowethu umsebenzi mina longahambe emhlabeni akaze ngenzelwe lutho uthi mina mntana mbaba wakho uma wakho ngizwane zogana lapha ekhaya imina myeni wakhe owayemlobolile washada naye kodwa ngaba nelishwa mntanami uma wakho sise sigcawini uthi ngahlabeka ngahamba emhlabeni wangena uma wakhe sengena nami ngisidumbu like awasina lesidumbu wawufuthi umndeni emva konyaka ngizilela uma wakho akaphinde angenwe wayesengena umfowethu lo wathola abantwana kuye njengoba nina senifuna ukwenzela umfowethu umsebenzi kwemfowethu wayingeno mina longahamba kaze ngenzelwe lutho ngibone ukuthi ke angibulala inkomo engizobenzela ngayo umsebenzi ngoba sinomfowethu siyabanga sibangilawo baba nenhlanhla laba bantu ngoba bona kwafika inkomo afananga nasemzini wakabuthelezi ezweni lakithi abawenza umsebenzi kwahamba abantu lenzizwe yenza umsebenzi kwawumkayo kwawumawayo kwasala umshana emagcekeni akabuthelezi ngoba benzela umsebenzi indoda yengeno endlini engafanele kanti indoda yengeno iyakhishwa noma isifile ayithilelwa futhi indoda yengeno lomuntu ibimngenile mama ayifaka kabili imizimba afake yomyeni wakhe yengeno ayenzile sengigcina manasa ngelinye ilanga siyothandaza ngenguzwele ngudabukele mayiNazaretha elivila engawukhuthalela umsebenzi kaShembe ngoba ngesikhathi ukhuthalela umsebenzi kaShembe
umuzi engena kuwo nithethe icala lakhona abantu bakhona bebona ushembe isibusiso enizuze ngokungena komuzi uthethe icala labantu bakini ngaso akusona esofaka wena ezulwini kodwa silungisela abantu bakini mawudoda umthandazo uvuka nathi ukhambela abantu uvala amasango ejele abantu bakini ababoshiwe ngoba bona bonke abantu bakithi abayokhululwa iminikelo esiyenzayo abanye bayokhululwa imthandazo esiyenza emzini abantu bephenduke bebona ushembe bese kuthethwa amaqala lapho esizalwa khona nihambe nemzini womuntu nosizi behluphekile nifike ethandaze kulunga into zabo bese bethi siyabonga Manazaretha inkosi ifusise ukuzothandaza la ekhaya leso sibusiso sehlela emathuleni abantu bakini abafa baboshwa bese tushembe awu ngomntwana wenu ngoba nabasiza basetheni nani niyathethelela kodwa mawuvilapha indaba kaShembe usizo ngani uyosizo ngani sifika lapha-ke sizothandaza ngapha eThelimnyama masifika toyokuqala-ke amaNazaretha bayifikile emzini womuntu abuza isibongo ukuthi kukabani ukuze masithandaza sithandaze ngesibongo sala ekhaya bethi mabekhaza kusho insizwa ithi hayi la ekhaya kwaSibanibani ethi ngakaqethi bese kusho omunye usisi athi hayi la ekhaya kwaSibanibani sithi salalele sokusho omunye athi hayi la ekhaya kwaSibanibani zagcina zintathu ibongo kulo muzi kodwa wona uwodwa kwenzeka kanjani bafowethu zibe ngaki ibongo la ekhaya othile lo dadewethu asinaso isiqiniseko baba ukuthi kahle kahle kukwabani inkinga-ke leyo nathi ngoba silapha khona bangazazi ibongo zakuthi abakwabo asinaso isiqiniseko ngoba masizumlando thiwa okhokho bethu basuke eRichmond ngezimpi wathi makuliwe eRichmond izimpi lezi ezazikhona zezwe uthi lapha ekhaya kuthiwa ukhokho womkhulu bethu wayeyindoda eyayisindala eyayidonswa ngesikhumbi ingasaboni nasemehlweni kodwa abantu ababesuke inabo endlini yayisimuzwa ngezwi umuntu omunye imphathe ngesandla besizwa ukuthi uSibanibani wathi makuliwe izimpi yezwakala ukuthi impisi iseduzane wayesethi bantu bami ngicela nithathe okungathatheka imfuyo abantwana bese nihamba ningishiye mina vele sengimdala noma impi ngamfica ngithathe ingulale ngobe kulungile sengiwenzile okwenziwayo umuntu emhlabeni uma sifa sonke bantu abamubani ongcwabo omunye futhi ubani oyogeza abanye ngoba ubona sinosizi kangaka sizwe sayithe esipisholo kwafa abazali bethu asangagezwa shonele omama bethu asangagezwa shonele obaba bethu abanye babazali bethu bangcwatshwa nenzila mawuphuma uyohlola abantu bakutshela ukuthi unethu umzela imnyama wabeletha isilwane kanti ugogo wakho wafa ezilile wangcwatshwa nenzila akekho umuntu okwazi ukugeza umuntu inzila ngaphandle kwaShembe akekho umuntu okwazi ukugumula umuntu inzila ethuneni njengoba kwahamba omabethu kwahamba ogogo oqala emhlabeni omkhulu basala ngemumva obaba basala ngemumva kwathi masekhamba ubaba umama phesha kwethu umndeni wamkhipha wayozila kanye nathi ezile emhlabeni uma sesigumula thina sesiyayikhohlwa indaba kamama ukuthi lapha ekhaya umama wayeganile unkosikazi kufuneka kube nesilwane esiqondene nangokusafa akahlanganisa umuntu ongasekho nabaphila amagezwa akaze kodwa sikwenze
ithi ke ndoda uma iqhubeka ixoxa ithi mangabe kuxoxa kanjalo ekhaya basebekhala abantwana bakakhokho omkhulu bathi cha baba wesikwazi ushiya siyothini ebantwini uma bebuza ngawe sazi ukuthi sashiya uphila wabulawa yimpi. Lasithi le ndoda kulungile bantu bami ngoba ngiyabona ngiyangithanda ithi lapha ngemuva kwendlu manukela nje lomthangala kunesiduli nizobulala sona bese ningithatha ningishutheka kuso nibe kukhethe nivale ngamatshe bese nihamba kunezihlobo zami ezisetshela iminyama ngapha entshongweni niyofika nicele benika indawo nakhe mangabe seyidlulile kimpi niyobe sekubuya nizongilanda. Bantu ngoba manje nizohamba ngami nizobophela isihliphi iyosifika isibulale sonke. Base bethatha leli qhinga lale ndoda babulala isiduli bayithatha le ndoda bayishutheka phakathi babebuthayela babeka amanje abamaka ukuthi ubaba wabo bambekephi. Base behamba baze bafika kulelizwe bayithola indawo uthi ke lena yibongo asazi isibongo sashintsha kanjani kodwa umlandwane esitholayo uthiwa ngelilanga umakoti walapha ekhaya kwabadala bogogo kuthiwa wayelime nensimu eyayinde elima ihlakula ngezandla inkosi yalendawo kuthiwa yayedlula igibeli ihashi yathi awu mntanami awuyindima engaka uyilima ngezandla wathi logogo yebo yada ushuthi ungakandimande abantu endaweni kwagcina kuthuma lo ndimande namhlanje sesibizwa nguye abanye kodwa babiza uDlovu ibongo intathu lokusi sase sithandaza aselithi mina cha iyonke into yonkelela lolusizi embhekene nalo lokuxakeka lokungagani kwengane lokungasebenzi kwengane lokufelwa womakoti hambani niyobikela inkosi yamaNazaretha unyaka wezulu base behamba laba bantu bafike bayibikela inkosi ithi inkosi yamaNazaretha bantu bami usizo nalo omkhulu benu lafa wayibona bafa baboshwa bangangene isizini ngoba kuthiwa babulalise. Hawu baba bambulala kanjani uthi ngalesikhathi bemfihla kulomgodi ayethi bamfihle kuwo kwahamba isikhathi bantu bami kwanimvula wadilika umgodi amatshe ababewabeke phekwawo awela kuyena amshaya wafa lawo matshe ayebekwe yiwo amadodana ukufa kwakhe bantu bami kwalotshwa ey'ngaleni zakhe. Wathi okwesibili laba bantu ngesikhathi liwa bafike bawushisa umuzi wakini nibona umuzi wakini ungakheki ingoba washiswa ilangabi lomlilo umuzi wakini akaze ucinywe. Sivele emzileni enhlandu eyinkulu ithi inkosi ukukhola ungenamsebenzi kufile ukusebenza ngala ekhaya akukhona kuphela ukwakhela ushembe itezi ukunikela ushembe sesithenga imoto imisebenzi emikhulu akhuluma ngawo ushembe wathi yazi maNazaretha ukuba imsamueli ngiyayilungisa lezi imoto elokuyithengela ushembe ngabe nihamba ngazo manje imsamueli sinaki isonto kakhulu sakhohlwa amagceke esizalwa kuwo ulapho uyazi nawe ukuthi uma wakho wangcwatshwa esengcwatshwa kubo ebeni wayeganile kini kodwa uxabana nobaba wamhubu wakwadonsa umkhonto wahupha uma wakho wabaleka uma wakho wazayongcwatshwa kubo abanye balapha nje obaba babo bangcwatshwe ekhweni ngoba babexabene nemindeni yabo. Sigwele lapha nje sakhamathini mjondolo lena sikhona indawo esazalwa kuzo sixoshwe siyinhlambuko zemndeni mangafa nje ufele lapha emjondolo uhlala wedwa nezingane zakho izingane zazi ukuthi wena awunamndeni ngoba naphuma abazali bexabene noma wakho wahambe ekutshelile ukuthi bantu abami ningabeki lapha yanemndeni omkhulu bafa bengezwana abazali bakho mangahamba manje emhlabeni njengoba lezi zingane zincane kangaka ziyobe bezabana sabelephi ngoba ufuna ukubuyela ekhaya owenza inhlambuko ontethelelana bese kubuya ngesihlu sizoyihlalela ke lapho seyikhona kodwa usuyenzile inhlambuko nomndeni athethelelana ma ungafa uzofuyephi emzini wali wafa ungasangeni
Sungazuvuma ukuthi inhlanganiso yesidumbu kuphela ukhona ushembe emhlabeni. Waphela kini inhlanganiso ayibhokisi lokungcwaba. Ingane zakhe ayisebenzi, wena usebenzi. Nakhona ukuba ngilala ndlini usizwa amadodakazi akho uthathe olingane ahola imali yenkolo. Kodwa uyazi wena ukuthi usizi lapha ekhaya libambile. Yini ungayishembe yobika lolu sizo enibhekene nalo? Ngoba munye uqeda usizo ushambe kuphela. Munye ubethulwe emthwalo ushembe. Zonke inkinga ayibikwa kushembe. uNkulunkulu emuhle, ngiyaxolisa ukwelula. Inkosi ibusise nikuzwile. Amen.